Ngiyanibingelela nonke balandeli. Angibonge nje ukuthi seniphinde nithatha lesikhathi sokuthi nizobuka lama video. uNkulunkulu abe nani-ke kona konke nikufisayo. Nisazoza ukuthi yini enginiphathele yona namhlanje. Angiqale nje ngixolise ukuthi seside isikhathi nginyamalele ngenxa yokuba busy nami ngezinto ezithize ezinye engizenzayo. Isikhathi isona bengakwazi ukuthi ngisithole sokwenza lama video. Ngalokho-ke ukuthi kade nganyamalala, ngizonikhiphela nje enye yey'nduku zami okanye enye yomuthi engiwusebenzisayo ojule kakhulu. Lo muthi lo udinga umuntu osexakwe izitha. Ngabe uxakwe izitha emsebenzini la usebenza khona, ngabe uxakwe izitha endaweni nje uyakhele zikuxakile izitha, uyazondwa wazi ukuthi wenzeni. Akuyiqiniseke manje ukuthi umuntu othi uyakugadla kube ukuthi impela intshebe igcwala amazolo, bayibasho njalo ngolimi lesintu. Uziqinise ukuthi uma umuntu ethi uzama ukukujikijela kubuyele kuyena sekuphindaphindiwe. Okay, ngaphandle kokuchitha isikhathi ake siqale. Le nduku iyinduku ejulile, ngoba kufuna ukuthi uma uyigaya le nduku ungayigayeli ekhaya egcekeni, noma kuthiwa ufika nayo ekhaya kodwa fika nayo isigayiwe. Ungayigayeli ekhaya ukuthi uzoyihlanganisela nje ekhaya uyigaye, cha. Fika nayo, ungena nawo lo muthi usugayiwe, ngoba kunamakhubala amanye la angangena ekhaya. Uma uzohamba nawo uwaphethe nga-1-1, but uma usuhlanganisiwe sekuwumuthi akunankinga, usungangena ekhaya. And-ke futhi lo muthi lo udinga ukuthi uma ngabe uwucaba, ucabelwe entabeni, ucatshe ucimezile, uqalwe ekhanda wonke amalungu omzimba kuzoba ukuthi kuyophunywa enzansi, ucimezile wena endaweni esentabeni. Ngaphandle kulo ngichaza-ke manje into ey'ningi, ake ngiqale. La uzohamba ungitholele umuthi obizwa ngokuthi ugetshalibovu. Uhambe uyongitholela umuthi okuthiwa umzunywazikhova. Lo muthi uhlukene kabili-ke, lo muthi ekuthiwa umzunywazikhova, khona omnyama khona obovu. Uzowufuna wombili-ke wena, uzofuna umzunywazikhova omnyama, ufuna umzunywazikhova obovu. Hambe uyongitholela udlula behlezi, hambe uyongitholela impinda, ikhubalo ney'siqu. Uma ngithe isiqu ngifuna isiqu lapha sawo sasemthini, isiqu. Impinda ngithi uyazi ukuthi impinda iqhamuka izinduku, ngifuna ney'siqu impinda. Hamba ungitholele umuthi ekuthiwa ujundu mlahleni, hamba ungitholele umlutho, hamba ungitholele unyoka eziphinda, hamba ungitholele unkungwini, hamba ungitholele usilebe, hamba ungitholele umdumo, hamba ungitholele ingwavuma. Ngifuna umngwavuma amadoda, yiwo lo muthi engiwufunayo. Uma uthi umngwavuma, umngwavuma amadoda iwona lo muthi engiwufunayo. Ngitholele isehlula amanye, ungitholele udlula behlezi, ungitholele imfingo, ungitholele isinwazi, ungitholele umuzi wawulapha, ungitholele amathunzi ey'ntaba, ungitholele ingoba amashinga, ungitholele ukhathi besonga, ngitholele isiphahluka, ungitholele umsenge kodwa ngifuna ikhubalo kumsenge, ngitholele umsenge oyikhubalo. Ngitholele umabopha, ungitholele uhlaba yihlangane, ngifuna lo mnyama uhlaba yihlangane. Ngifuna namanyazangoma, ungitholele wonke amanyazangoma. Bese uzongitholela nankaka amafutha-ke engiwadingayo manje sengihlanganisa lo muthi. Ngitholela amafutha emfezi, imfezi inyoka. Ngitholela amafutha aqamu, ngitholela amafutha emamba emnyama, ungitholele ithambo lenhlwathi. Bese ungitholela igobolondo lefudu, yabona lento ela phezulu ofudwini, uqwembe lolo fudu, ngifuna ungitholele lona. Into ozoyenza-ke la, gaya wonke lamakhubalo. Usuwagayile wonke lamakhubalo, ugaye noqwembe lolo fudu noma igobolondo lofudu. Bese uhlanganisa nalamafutha lawo owemamba emnyama, amafutha engathi angaba maningana impela. Uhlanganise uxove lo muthi, uxove lo muthi. Njengoba bese ngichazile-ke ukuthi lo muthi uma ugaya ugayeli ngaphakathi ekhaya, ugayela ngaphandle. Noma ungathi uma uhambile uyowuthenga la usika khona, hlampe kochitha, basuke bekhona abafana abagqulayo vele lapho.
uvane uwugqule khona lapho wonke lo muthi uwugqule, uxube namafutha. Uyabuya nawo uza nawo ekhaya usuhlangene. Bese-ke uthola umuntu ozokugcaba, uhambe uyogcaba-ke entabeni. Lapho-ke ngalo muthi ngiyakugarantela ukuthi umuntu ozothi uyazama ukukushaya uzophambana nayo imvula noma uzohamba emhlabeni, ngoba lo muthi ngendlela othakwe ngayo uthakwe ngendlela ejule kakhulu. Ingakho ngizothi ngoba kuyaye kube khona abantu engeke ngithi uma ngabe ngisuke ngithaka umuthi kanje bangifonele bathi hhayi mkhulu sicela usinikeze usuhlanganisiwe. Nginganiluleka nje ukuthi zama ukuthi uyihlanganisele wena. Le mithi le nje weminingi kanje lo muthi uyabiza. Nami njengoba nginawo lo muthi uma ngisuke ngiwunikeza umuntu uyaye ubize. So ngeke ngingathandi-ke umuntu ukuthi abe neloku ekhala uma ngabe ngimtshela ukuthi umuthi uyimali engaka. Ngeke ngikufihle nje lokho ukuthi lo muthi lo uyabiza uma ngabe ngisuke ngiwunikeza umuntu. So njengoba ngiwukhipha kanje, ikona okungcono ukuthi hamba uyithengele lo muthi uzenzele wona, ngoba uma uza kumina kumkhulu uthi ufuna ngikwenze lo muthi uzokubiza imali enkulu. Ngeke ngikufihle lokho. Iyona-ke induku enginiphathele yona le. Le nduku awuhambe uwuqede umhlaba, ujikelele wenduku lo. Le nduku le angeke uphinde ube nezitha ngoba uzothi uyagadla uyahamba emhlabeni. uNkulunkulu kanibusise, aniphe amandla, konke enikufisayo kube impumelelo. Umkhulu usewubuya nibone futhi kwividiyo elandelayo.